hayi nawe khona manje ngizovela phela bangawahamela shazi nesikhathi samshaya bese angithungile sese ungawani asibheka lapha sithi ngibona kancane sokhuluma ngani hayi angisho ungazenza umntana nami ngangizitana yabona ususoyithi umntana nje sokhuluma ngokucula angithi asithi nje kancane izinto encane so nawe uyabona no yini sala phansi lalela nje izinto efana nalezi wena ukhohlakele yima sikhuluma wena ukhohlakele abanye bathi KD abanye kasi development it's the productions yazula phakamisikazi yabo hleze nawe uhlele endlini uziblomele ukusho into yakho ayine integrate abantu wazi ukuthi yabo into yakhona sibahle from the first kick Mr. Producer ushaya beat ngenza show ukuthi kulena vele ngizokwenza hit sithi you love it or you hate it ngithandaza ukuthi uthande makuthi uyayincanya ngizoza ukuthi ekasi udlale asibe ukuthi uthande ukukhula ngaphakathi abanye bayaposta siyazi ukuthi banenkani ngasibiza bengaze umntwana wenza abamanje sizokhona ukuphuza yini akhuleka sisibekela phansi pero kumele uphi uzoba yona ngizophuza manje sisakhuleka ngasize athi uzokhona ukuphuza yini mama awu sanibonani njalo impilo Bawes awukho mehluko bakhona kunjani kodwa kusazana kodwa yawadla amaphilisi angeke khompuza amaphilisi baba angadla ngenza kubuhlungu kodwa manje ngimsalathi Khuluma ngathi
So pelwa ithemba nje. Uza kahle kodwa. Ngama. Azama ukusikhulisa abaphuza noma kumele uzame something uzokhona ukuphuza amaphilisi. Awuzama ukuhlala uphuza amaphilisi. Mama mawulali. Uzophuza namaphilisi uzoba ngcono. Zulu. Ngicela ukusisiza. Ngiphathela. Ngiyawubiza. Hayi mama wakhuluma kanjalo. Emhlabeni kahlala sisi. Kodwa kuzolunga yazo uzophila. Hayi uma ngiphathela nje sisi. Ngicela shini sisi. Qhubeke nesikonje bokuqhubeka. Mara manje sifocus ukuthi ube ngcono. Mama. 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 Ngeke ngene yami so hambi. Koskazi. Abasipho. Yes, Thole. Eish, saphuthuma ngiyaphuthuma nkosikazi. Ngiyaphuthuma impela. Ekuseni kangaka? Eish, ngiphuthuma ngabeni. Kushona umfo ngisebenza naye lapha. Manje kufanele ngiphuthuma lo mncane. Wonke lamalanga wayibonga ngitshela uzongitshela namhlanje sophuthuma vele. Nkosikazi ukukhohlwa nje yaziphela ngumntokisi. Ungakhohlwa into ebaluleke kangaka. Ngibona ngibalekile kushuthi kuwe. Angithi umuntu engisebenza naye wazizwa imona umasi. Manje ukhuleka ngizosheshe ngibuye nje. Yini ngase sengiyakusola ngathi uyebafazini. Hawu Nkosi yami. Ngayifazini ngibone ngengcwadi. Ngiyakwashela, ngiyakayinela ngozela konke soyangiqhaphaza nje. Sokuvela ungqwabo phezulu baba. Abasiphawu kahle ngiyengcwabeni. Umfo yangisebenza naye. Ngikhohlwe nje ukuthi ngisho. Hayi cha ngathi ugcina unganawo maqiniso Sithole. Ha? Wena isikhathi sangishiya. Ungahamba. Yabona. Uzokubona mangibuya. Why mina baba? Why Khuleka isikhathi sifikile. Ngicela uNkulunkulu ayibulenzele lutho. So asiwedlulise ufulise nje impela mina. bari phila ngeke isafana nakuqala. Ngiyazi khuleka yazi bengithembise umama wakho ukuthi uzohlala nami lapha endlini. Baba. Ngizozama ukuthi ngizobona ukuthi ngihlala phi. Noma ugogo angangithanda ngangizosisa ngizobona mama. Khuleka ngizokuthatha uhlale nawe lapha endlini. Uzohamba ngikhuluma nonkosikazi lapha endlini. So ngabe nake bengithembisile umama wakho yakhumbula ngithi. So kumele ukhulume nonkosikazi lapha endlini. Lelo uzobe bese ngitshela uthamba kanjani. Ngena. Ngibona ngathi busy. Ngibhizi mfana wami.
Hawu kodwa mfana wami ngithola nje wehlala ngake emzimbeni. Akuthini mama. No, just nje ukuthi ngistressa ngezintonyana ezingathini yabo. Ngathi bongazi baba. Lokho yakho benida man, ethi nje ukuthi ustressa ngezintonyana ezingathini umsebenzi yabo. Hayi kodwa kunankinga mfana wami. Sinathi nje ukuhlala phansi baba. Okay. Ngiyajabula nje ukubona mfana wami. Ngijabula. Mama. Yebo sisi. Wathi wena nje kuzela. Mina yedwa phela mfana wami. Yindaba lapha manje. Hayi, usesi wakho unikeza inkinga yazi. Yindaba mama. Ufela endlini angifunele ke nalokuya, angiphuma hambe, kumanje nje angimazi ukuthi ukuphi. Hey mama, uzwakala njengathi nje usushintshile nje. Ayish ushintshile vele mfana wami, ngithola noma soyanatha, noma soyabhema. Angazi mhlawumbe ngoba khona wena kuzawulunga. Angazi noma usazohamba noma sokuyilonke. Ngizokutshela into ozoyithanda ma. Ehlahle sengibuyile. Wena wase ngajabula. Usazonglamlela kwesize ngibhekene nalo kulomuzi. Uza ma. Mama sizoba inkingi. Yazi kanjani? Awuthi mina ngifuna ethanda hleze ngizothi umbheka bheka nje. Awumbheke mfana uma umthola ubuye naye. Okay, inkinga. Ngoba ngizomela inhliziyo ngaye. Ngomela inhliziyo. Eish. Ma, asithi unyakaza. Hawu nyakaza mfana wami. Nekibona igebe kunegebe kuphela emela ngithi uyazi. Khuleka mama. Sewakhola. Hey. Bana, unjani? Hey, unjani? Ufika nini la? Ngicela kufika manje, nazi khona. Awu, iphele nentebe. Ngikumnandi baba, kumnandi into nje right. Ngiyabona manje nesikhuma sisebenzisa. Awu jawa, ayathi ukubona ndoda. Ubuka nje umuntu ongekho right kwenzakalani? Eish. Ngibuya kufuneral. Okay, mama. Funeral nje. Inkinga yikho baba, nami ngisathi nje stop. Ungahambe kakhulu phela siyashintsha le ndaba yethu. Wakusitebe. Okay, uma uyangitshela, ayifuleka baphela. Wehle jo. Okay. Nkosikazi. Siyaphila baba. Sengihambile ngihambe kahle kwendaba yethu. Angazi-ke lesithathu ukuhlala nabantwana sesithi ukuxoxa. Eish, ake sixoxe baba. Yeah. Ngizobuza ukuthi yini kumele siyixoxe. Udatshana nje. Yabona wena chopa pitchup njengoba ngikubeke yabo. Uthi le kwande kufanele kumele ukuthi ke sidale lezinye indaba manje ayisasibhekisi le kwande le yabo. Shoot manje wena sporo impintshami yabo. Hey, pitchup. Awu impintshami wena sporo impintshami yabo. Shoot manje siyavaya impintshami yabo. Siyavaya sho. Masivaya impintshami yabo. Hlangana nebhasi impintshami. Ibhasi pitchup. Ukhuluma kahle manje ibhasi okay ibhasi. Impintshami ebhasini ngiyalimisa ibhakisi impintshami yabo. Ibhasi le. Mangilimisa impintshami ngithola kuneteksi phakathi ebhasini impintshami yabo. Wadanile kezinye ke pitchup wena. Hey guys. Ayabona ke wena ukuthi wenzani manje. Kibani. Wena kathule iqondo. Ngenzeni? Ngiyakubona usasibhekile akisho kakutshela ukuthi usishayisele iqosho izolo kanti manje wenze njani? Kanti nina nifuna ukuthi njalo solo ngishayisele ngiqosha. Hayi mfethu ukhabona wena ube grand. Angisho uyazi ukuthi asenzela bhalisa mfethu. Yabo, mawazi ukuthi asenzela bhalisa siyazi ukuthi sibheke wena. Sibheke wena futhi mfethu manje bakabe uzosibhalela ngaphandle kasonto. Nkosikazi, mama kaSipho. Yebo. Kunodaba ngifuna ukutshela lo. Kunodadewethu nje sibongafanana nje mhlawumbe ngisho kanjalo. Ozalo lowa umamncane kamamncane yabona into enjengalezo kodwa yibona nje fanana sengibiza nje ngosesi. Hawu. Sijwayelene nje ngaloo ndlela. Indaba ende kangaka. Ya, lebedlulisa. Kodwa ke manje okubalekile kulokho ukuthi uyahamba uyosebenzela eGoli. Manje unendodakazi nje encane. Ucela nje ukuthi ngisale nayo. Ucele wena. Yeah, manje sakho nje ngizocela ukuthi usale naye. Waye ungazanga naye kimi ngazokhuluma nami nobabili. Phuthuma nje usuke umsebenzi onobiza ngokuphuthuma. Angizisisi kahle sithole ukuthi bese kuphuthuma ungakhona ukuthi umthatha azotshela mina. Kahle phela sithanda sama. Ithi phela ngiyacela nje ukuthi ungicelile nje naye. Nami nje ngizosengifonela athi phela kuba mphuthumise emsebenzini awungigadele ngalo. Eish.
Kuma ulandela into ezawusiza nje kanje. Khuleka ungeke. Awu uyiphethe kahle nje umntwana. Ikati mhlambe lesigana into ezosiza. Khuleka phela ngeke ngimshaya ingozi iphethe kahle nje. Lethi ngizohlala nathi amalangana kodwa hayi isikhathi eside. Mhlamba ngahlala nje amalanga nje amahlanu noma mhlambe ngalesho kodwa kuzohlala nje nathi isikhashanyana simfathe kahle. Hayi okay kulungile baba nakuzohlala isikhashanyana. Angifuni ukuthola inkinga after time. Ngiyakhola lokuyithola. Yeah, hayi kodwa ngiyathemba. Ngithembise ukuthi uzophilisana kahle na. Yeah, hayi uzophila naye baba ungamlanda kunankinga. Hawu uzobona. Hayi ngiyakuthemba futhi. Ngiyakhuluma. Yeah, ubuke kuthembekile Sithosa. Hayi hamba kahle. Oh nina nghlani kade mina kumele kube yimi ngihlele ngizamplan wonke emalanga ne. Andakaphandle kwalokho nje futhi awuyazi ukuthi ke nakhayikithi Nonjabulo futhi usithi nje nibophile so. Oh ngoba ekhaya sibophile mina ngihlale ngibophele nina mina. Angisho uyazi sonke balini. Sonke futhi. Ngaqonda eish. Manje sikhiphane balini somfuni. Sinasa awuthi mncane. Soziphele le vika uthi Asifike kodwa bara lokho ayivele yaphela futhi ozamhlapha ukuthi ke nasihlanganise noba mhlawumbe sokuphilisa njani. Ziphi mova Angasabi nje mova ndodakiphethe phethe leza seswazi. la gcoba. Ngifakela doshi. bitcha. Doshi ukasabi sihlangene. Namuhla la gcoba matata. Isani ipolisi. Hatsile fele yakhayide liqabana. Ngiyaphila kusha. Ngicela kufika manje. Oh man, yasiphalisa it's like sushintshile yazi. Uchintshile. Angazi kwenzakalani. Fere makenge. Wona. Oh man, palisa. Seyona impilo leyo ikhethile. Libi impilo. Oh man, come on, palisa. Come on. Ungaziyenza ingane yini le? Waqala mashita. So ukhethe nje ukuthi wena mhlawumbe namavandala la. At least ngikhuluma nalamajita lawa. Nokuthi ngikhale ngikhuluma izindaba. Sithi mina amantombazane bebika khala khuluma izindaba. Ah, come on, palisa, come on. Unamantombazane amaningi la ongaba bangani nabo dali ukuthi ube nabangani nalabantu labo. Bangcono bona kunamantombazane siphosisa. Okay, uqedile. Mo chila nalamagenga akho. Naphi nasona? Sam. Seyinikele. Oh. Palisa. Uyabona kodwa le position ongifaka kiyo. Okay, ngicela ngisho ngicela ifavor. Ezokutana, ngicela. No phela makuthi uthi yena umama ngingamtsheli. Usho mina ngivumelana nayo yonke le nto. No, awungivumeli ukuthi ngenze lokho because vele angikwenzi lento othi ngiyayenza. Siso angiyenzi. Just ukuthi ngicela ukuthi ungamtsheli umama ukuthi ubone inhlini nalaba fana naba since babiza ngamabandana. Okay, Palisa. Ngikwenzela ifavor 1, umama ngeke ngizimtshele. So nawe ngenzela ifavor 1. Ifavor mama ngimtsheli. Nawe chill nalamagenga. Njani ngilile bangani mama? Kulabo kuba mayiphalisa uyaphema then phela ukuthi ngabe uzuhanga around nalamagenga. Okay, ngizozama. Good. So namanje ngitshela manje. Okwamanje ungithembisa isibusisa ngini. Okay, Palisa, angeke ngitshele mama sami. Lokho ekhaya ngihlala lona sabona bosas nayibele ngale magnificent igama lakhe ingane yakhe umama usitholeke so uzohlala nathi nje ngomalanga
singakusho lapha ngibona wepentrol oldies. Yebo. Nje ngingajabula nje ukuphatheka sasazi. Hayi baba uyazi ukuthi angisilo umuntu omubi kangaka. Koko endlini. Aw, hayi kanjani? Aw bali. Afila kanjani? Scusi. Magnificent. Oh, uzohlala nathi nje kwesikhashana uzakwazi ukuthi Uhlala ekhaya. uhlala la ekhaya. Sukela nini uhamba nini? Kuyobonakala nje kodwa kuyoba khona kwesikhashana. Magnificent Siso Balis. And I guess ngizoba nomngane omusha. oh, Palis. Why you very rude manje? Ah, I know. It's all right. Okay, hayi mfana I'm awuthathe-ke impahla zakhe-ke umkhombele la ohlala khona. Oh, okay. Oh, you umthwalo wami. Umthwalo wakhe. Oh, okay. Ayiphalisa sister. Tawamba sonke umind ukuthi uMagnificent ahlale nawo. Manje abikhona la. Hawu, ayisho uzohlala nje njengamantombazane, kanti inkinga yini? La room la. Ah man, come on, Palisa, ngeke ngosubeni. Uzasibuza ukuthi umama wathi wakhila mina le kamera noma wathi wagila mina. Nechithi nje ukuthi ngizoshara nazo le kamera la. Ngabe uyasho ukuthi ke na awumamukeli ikamereni lakho Palisa. Yebo, umanile. Ayisuka futhi wena ngathi ungahlala nje ukubhoreka wakho. Mama. Boroyi. Sis Magnificent. Angazi noma uzoba comfortable la cause ikamera lezi sivakashi lezi. Right. Enough. Awusho nje inkinga. Awuthi mina ngikushiye unpack ne? Exactly. Feva kukhona oyidingayo. Uyazi usipho uthola. Ne? Ya, uzongishile kusile kwenkinga ne? Ya west. Ngifayile noma. Khuleka. Ngafana noma yini? You know. Okay. Thatha ngazo ukuthi nje sikahle. Ne? Right. Singabona. Yeah. No big friend, ne? All right. Sure. Awungani wamanje lona. Lapha lezathi nokudala ngalethelwe ngisithola. Hayi khana lo baba wakho naye abene inkinga naye. Awu sesibewa kwama benozwelo sesi. Hawu. Hayi maloku ndindela phambi kwethu wena Hayela toilet ncane bo. ngithi angikhuluma nawe ngikhuluma ngobalisa awungeze le toilet lethe netiya la aseplay to sukuma walokwenza kancane impilo yakho hamba wena sahamba kancane ufuna la leti hawu into ukhulume nayo ithathe kancane Hayi shemfuthu udaliwe vele lo. udalwe ini ngisebenza edashi nami lo muntu wami ethanda nakudala abamathambo le stage Kodwa Nkosi yami. Ayishoni nje uyabona isimo sakhe nje mngani wami vele yayo. Angekho nje yekha kajabulisi lo. hawu akajabulisini kulena Afrika la ekhaya lokukodwa nje Uyambona ngosiloma sisusa libe kunyaya vele nje. nyenyanyisa namntwana nami Magnificent. Ma! Ukholwa induku nalo mntwana vele ngathi sisho ngandlebe hayi bakithi manje musingeke Lelo uhambile wena ukushayo unini uhambile Ngisabile samanzi mama. bokwenzani Ngisabile samanzi. sonke lesikhathi side kangaka boba sesitofu samalahla yindaba ngathi ukholwa induku wena wathi awuthi kolalela buqisha mwezi phuma la Ushema mthaya kakhulu nawe Nkosi yami nomonde awona la makomishi kanjani anginathi le komishini endishemini Ngizabini yes wawuthathe lezi zinto wena ngasinathi le tension ngathi kune dust vele lapha kulama abayithanda umntwana lo vele street kids okwasibona silungu street girl wafunda lapho kwaphela vele kuzowafundisa unomsila ufake la nhlobo ngathi hashi hawu she ngumntwana umdina kabi nosithola nje naye angazi nje naye ukuthi wangilandela umntwana onjena wayemthathayo hayi angithi uyazivela baba wakho vele abekholwe kakhulu abuyangidina mina hayi cha ngezwa-ke ke Bridget mkhozi wami hayi maye wena uyangihlola hayi sesi umuntu yiwo bona lokho ngena
Yebo, siyaphila gogo. Sibona amakhaza la ngaphandle Kuyabanda namuhla. Kuyabanda. Hayi, ngihlala ngingabasi kodwa namhlanje ngathi ngiyohlala eqini kwesitoko samalahle sesi. Yo. Uthi ingubo ngaka. Ngajabula nina namalahle. Malahla sekadura sabiza ku90 uthi ingubo ngaka. Ngijabulane nemhlawumbe siyanawo la bemini. Hayi mina yami. Anginayo mntana mdala yahamba emhlabeni. Okay. Eyangihlala endabeni ngoba nami ngishiye estofini ngiphekile lenendlela. Awuze ngithola ukudla sekushile. Lana ngize ngendaba yokuthi ngizwa bathi kunomntwana ohlala la khaya bathi Magnificent. Wenze njani lo mntwana? Ukhona na? Phendula umbuzo Ukhona sesi ukhona. Uyamazi ukuthi uze kanjani la ka? Hayi. Futhi ubaba kwamongishiya naye lo mntwana wathi umcelela wavuma wena nje ubaba wakho ufika ukulethela nje umntwana wenyavuma nje wena awubuzi ukuthi umntwana uvelaphi or kanjani nedi yathatha nje sesingavuma phela ngithi uyazi ukuthi nami ngeza ngale ngeza ngako la kulo muzi waye akunankinga ke sesikodwa bengicela ukuthi uxoshe lento Magnificent lento leni yaxoshwa usho kanje go hayi akaxosha ngimfuni vele la indaba nawe ngixosha uzakonela izinto lo mntwana anjalo unesandla uyeba uyikoko yivila hayi lo mntwana mina ngimthandi vele ish angimthandi kwaze kwaba buhlungu beloko hayi vele angimthandi kusasa mangifika la ngifuna umthola angekho lo mntwana Magnificent ungangenza ihlanya wena izona manje uyamemeza uthulile uvalisa indlebe ngekhothini ngolo uzumbone ukuthi vele akafundiswana kepha lo mntwana hayi vele awushayele la phansi wena xosha lento lokuhlala ugoqa izandla ngazi ukuthi uphetheni lapha esandleni hayi nani nathanda ukuthwala izono engingazazi wena sibojes hayi nganaye wafa siphambane nafela thina sonke uzoshanyela kuphi-ke lo mntana akho la umntwana asishanyele la sikhathi uzoshanyela kuphi enkosikazi yela uzoshanyela kuphi ngithi ushanyela ungakhetha zosishanyelela ubona indlu inkulu kangaka yala sondela la kimi into yokudonswa nalo msila ufakile la nhloko lento waqala kuphi ukushanyela hayi mina ngiyanishiya ngisaleni kahle emzini wenu enambe ngithatha abantwana abangabanzi thatha kuleka ukuthi nenza into ezibonakalayo ngihambe ngiyathatha hamba le jwayela kabi ngoba usishanyelela sikadala umntwana wasithela ngezinto siyababuka seziphunga njani lo mntwana ayiphathi kahle ezangihlupha lensha mana thola isibhango or something to share ulali akadeserve ukuphila phela kunankinga futhi lo angeke uzongisiza ngalutho kuzomela ngizame something else ugogo masuneni nawo kumele ngibuyele khona ayikho into engayenza noma angangithandi but ngilise unenhliziyo randu sathane lona mhlawumbe uzongiphatha ngqondo angazi ngenze njani ngizobona ngaye mase ngifika by the end of this week kuzomela ngibe sengikhona ngangifuni ukuthi basi hayi ke ngiyakuzwa-ke ntombi ukuthi hayi kungcono axoshwe nini mamna ngiyangikhona kumxosha mina funa uba rahe njengalo mntwana ngithe wena mxosha kanti yini ungamxoshi uhlaleleni ungamxoshi mxoshi okokuqala uze nendoda ongayazi la ndlini angithi ngizokudonsa ngendleko mina nokutshela ezinye ongazazi mntwana endoda yakho mntana endoda yami yebo ufana nosithole lo mntwana yazi indoda yakho yenza kanjani ngikuxoxa indaba ongayazi ihlala nomntana nomntana yebo ngakutshela kahle gogo uthini ngiyakutshela ke hlala nomntana
manje wasuyashona bengimngcwaba nje kule viki eliphelile usithola zangathi emngcwabeni la ku ay iya ngazangasho kuthi emngcwabeni wayengcwaba untombi yakami ebengcwaba intombi yakami yebo ngiyakutshela hayi sengiyahamba mina hayi sengiyahamba manje sengikhathele nokusolo ngizala kakho nawe bokhungivakashele phela nawe ngelinye ilanga hayi ngizokuvakashela gogo ya bokhungivakashele okay hayi nathi bositsala icabanisisa ngithi xosha lento iyeba imali besicedile imali yami ukuyintshontsha yonke aphumula nje futhi azenye into engikhohlwa la ku asangangivalelisa noma hamba uhamba ngingabona ngasekho njengoba sengithola omunye umntwana lapha estradini so uyamtshela umntwana ukuthi hey lo mntana wakho behlala nawe lapha kakho lo washonelwa ngumama wakhe so uhlala kamama usithole njengoba mina sengiza mina la eish yazi ababuhlungu inhliziyo yami hayi akunandaba ntombi hayi akunankinga kodwa kusasa ngizokuvakashela futhi ngoba ngiyahamba kule viki ezayo ngiyovakashela nawe ngiyeJohannesburg ngiyekuvalelisa okay ngisabe kahle ke ntombazana mayigcoke kahle namuhla izakwazi ayigcoke nje yabona nathi ngizoshaya ismode nithi ntombazana ngizolengeleza inkathi zami ntombenda bye sis hayi ngiyamtshela ke Diamond ibona ke kamnandi hayi khona bazalana yaqina hawu yaqina nje khona ubona ukuthi asinjani awaqeda awulayele uDiamond ikamera lakho ngithulele ikamera lakho layela uDiamond ikamera lakho ngicela yini ngiyenzeni ukuthi ithi layela Diamond ikamera lakho yes layela Diamond ikamera lakho Kena
ubeka lamasakazana akhanukayo. Kanti awuqethi ngani lapho? Funa ngiqalile ugeza lezi. Bakufundisa njalo la ubuya khona. Hayi kahle wena ungazongilethela imikhuba engayazi la. Uyaphi lana kitchen la? Uyaphi emakamereni? Bese ngenzile kokitela. Yes sis. Ntwana ungafundisekanga. Yes. Usukuthelile ishukela la. Ngenze njani la? Ngithi umuntu. Yes sis. Usukuthelile na ishukela. Yebo gogo ngithelile. Sis. Yini lento ngenzele yona la? Uyizolisa. Uyizwa lento ngenzele yona la. Uzokuzwa la. Thatha nasi spoon. Kuyini? Bengithengithela ushukela kokungexinisa bengazi ukuthi hayi. Yona ungafundisekanga la. Khipha lamabhodo lo ngikawagezi la. Ngizakuphinda la. Wafihli, nawafihla amabhodo la. Mangcolile nyawagezi. Aphi? Akhona gogo angwagezile ngicela. Ngikwenza njani mntwana? Ngikwenza njani? Ngikwenza njani? Zaphinda, zakuthi so. Damn it. Uyikorobhela phansi. Yadelela wena. Bakufundisa isifundo mina ubaza abantu. Nayisola ukuthi lo mntana wami wayekuthengelani lena ema-social working. Bese right masihlala naye kubani. Hamba kudopha izinja nje azibethelana. Yes. Wenzani manje lapha? Ngifuna bezitha gogo. Yenza linye itiya. Ngifuna ukuhamba ngijahe engcwabeni mina. Zakuthela ngawo lawo. Phinda. Oyenze njani? Azi ngiyafisa ukuthi ngathi ngathola noma yini la umuntu ngimshaye ngayo la. Yey, phanisa. Yes. Ngizoyile igcoke ezimbo ozigcokile ozigcokela manje. Wahambe la ngikangivalelisi. Wahambe la ngikangivalelisi wena. Nayakusola wena. Akusoqomile. Hayi cha. Futhi hamba. Uzenzele mina. Gogo. Ngani ke lo? Hey, kanti balomuzi bathi sekengelela nje kahle. Nguwe nomonde. Yini sis? Ngabe kwenze njani lapho umhlole la khaya? Hey sis, ngijaya ke nilule emadolo nami. Hey, yazi ngathuka ngiyaqala ukubona umuntu ofana nawe eze azongihlola. Hawu sis. Ngoba nesengijwayele kuphela yimi vele engihlolayo. Hayi baye wena. Hayi. Khatha unengizwa kahle ke nami uzawuzizwa sis. Hayi kusafuna leyikhiphe wena uze kimi ungayezela namhlanje ngiva nje kufika ukuthi hayi ngizokuhlola. Ngiyayibongela mntana omuntu. Mfathele empilweni unjani nomonde? Hayi sesingiyaphila nje ungasho lutho mntana. Ungasho lutho ngoba yini nawe ngisatoto. Hey kodwa la nangokuvulela ubuke. Ukuthi kunani kunjani? Hayi bovu lenhliziyo. Hawu, kanjani manje nomonde? Akusiye yini lo mntwana engamlethele ngisithole lo magnificent wakhona. Ubalekile phela sesi. Sobalekile. Ubalekile sesi lo mntwana. Akakuchazelanga lutho uvele wabaleka. Uvele wabaleka nje. Yabo sithole lo uhambe basilandele amavele kathi izinto esingazazi ukuthi zavela kude. Wenza vele lendlela ezanga. Uyakutshela sesi enubangela yena lenhliziyo phela usithole unesifo senhliziyo. Yey. Uza kufaka enkingeni lo. Uza kufaka yona. Manje ngathi socabanga kakhulu kunakucala phela kunomntwana wezanayo. Yebo phela afuna azi vele usuhambe kanjani. Isizathu saloko ukuthi siyini nomntwana akasichaza uvele wabaleka nje ukuthi ukuphi.
Hawu. Kodwa uma ngicabanga leli semadodeni. Yey, vele phela ngaba kuwo sesiyayazi ukuthi iphila yipi impilo. Nami ngibuka nje lo mntwana soyajola lo. Ngendlela enza ngayo. Uvala izindlebe tu. Hayi nami ngambona kahle la mehla akakhaliphe kakhulu. Lo mntwana lo yambuka kahle nami yazi inkosi. Hawu sesiza kuzwa ngaye Bridget ukuthi uyobuya nini uyobuya noma ngeke asabuya yini. Kodwa ingathi ngashesha abuye phela ingaze le ndoda yakhe imelwe inhliziyo sisi ngoba ngathi vele ibe imzwisisa lo mntwana. Iyamuzwisisa ngoba namanje sesifethe ayifuni next naye. Inhliziyo ngathi ngemama nje. Ngizayithatha phe nenye ngoba neye washisa day. Uzamthatha because uzamdinda wena. Ha, uzawubuya ngalesikhathi sakhe abuya ngaso sisathi uyazena ukuthi kanhliziyo ngiyise uyofunana. Hawu sesi, hey Bridge, ake ngihambe namanje. Hey sesi ngiyabonga ukungihlola phinde ubuya. Uzawubuya. Ungezi ngekinga kuphela uze nje uzongibona. Ha Bridget, awungeke nje impela lapha ithina hayi sesi. Cha sesi ngiyabonga. Ngoba lesibapheka nazo ngashona lela. Phela ayibheke phela sesi uyahamba. Yeba ngipasi lela. Wahamba wangathi uyagula nje kwenza njani? Ungibona ngibhala ukudla wena. Awunazandla zokuzenzela ukudla. Khona ngizakwenza njani ukudla lapha kungeka abaswa nokubaswa ayokaphi inkuni wena lefulbela khalo mntwana deme uthi ungibuka kanjani ngisuyihlo mina yes ngizamthela vele ngifuna ukumthela kakhulu abe manzi kakhulu yef mtshele hamba ukaphi inkuni mtshele ngimsaba hamba umtshela mtshele ukaphi inkuni umile yangiyangisa yazi hey alisazi ngizabenza njani Tata kamera. Usenza kancane. Hey, ummela wena. Ubintuli la. Uklina njani? Yes. Bakushisa ngayo.
Awuzame ngakushasheshisa. Ngishashisele, njahile, yangishiya imoto. Singahamba ngemhlabeni. Saluphakela lo mntwana. Solo kucedi logoqa. Ulambile. Ubalekele ngasithola uthembe ukuthi uzazodla ukudla kwani. Ngicela uphakele lo mntwana ungadli lokudla kwalo mntwana umphakele kahle ufike ungitshele manguyeva. Ungaqedi lokudla kwami ene ngithola ukuthi ushubile wonke lamavoda yamanje. Uyeva kuthini? Washena le washing la ngaphandle. Angifuni ufike nyanye mina la. Ulberaha lo mntwana. Ukuthi lesowenza ubuya manje ngakho. Uthini lento enzayo le? Uzama ukwenzani kodwa? Angisiboni. Ucabanga ukuthi ukufa kuyisolution? Yini lento uzama ukuyenza? Ubalekele la ekhaya, ubalekele sona lesi. Uphela ukhokho. Ubalekele sona ukuthi uzosibulala la ekhaya. Baba ngisiboni isidingo sokuthi. Baba kwani? Yini baba? Sithole manje. Hayi. Uzangaki? Uzangaki tu? Akunifisa mntana. Uzama ukwenzani? Ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa. Bengamini ukuthi Mntanami yini lento zami kuyenza? Ngakuthatha la ekhaya ngithi mina uzohlala nami. Ubalekele nekhaya. Angiphilanga kahle baba lapha. Ubungakhulumi nami ngani? Angiphela weza ngani? Baba uhlala usemsebenzini ngaso sonke isikhathi. Bengafuna ukukuhlupha. Mntanami mina isifo senhliziyo. Abodokotela bathi ngiyesifo senhliziyo. Cishe manje ngafa manje. Ngixolisa baba. Yindaba ufuna ukuzibulala. Ngicabanga ukuthi impilo mntanami ukufa akisolution. Awukwazi ukuthi ungazibulala. Wena bekumele uhlale nami phansi sibone senze njani. Ubaleke ekhaya lena wenza ngapha kagogo. Uphi yena ugogo? Ugogo semsebenzini. Ukuphatha njani ugogo? Akusilula baba. Manje ubona ukuthi ukuzibulala mntanami akulula akumelanga uzama ukuzibulala. The best option daddy. Ngamthembisa umamakho ukuthi ngizokunakelela. Ngamthembisa umamakho ukuthi uzokuphatha kahle. Ngamthembisa ukuthi ngizokukhulisa. Manje mawenza kanjena uthi mangenze njani? Baba mara ngicabanga ukuthi kungcono.
seshayile. Isikhathi somsebenzi. Awusukhamba uzofaza amashedi ngisayahamba. Sesikhathi somsebenzi. Ngisikhathi nje ukuthi ngifike kahle. Akhodoni. Hayi jacket lapha sedalo. Manje uzoyithatha nini? Uyithatha bese uyahamba. Hayi mina ngifike sedalo. Oh. Ya ngikhiwe moto. Okay, ayihambe kahle. Ya yiso le. Eish, sabuya Totakazi. Angani uzobona intaba manje? Siyami bheka. Ngiyabona ngibona intaba manje. Okay. Novuka ekuseni ukuze izinkini. Yini inkinga yakho? Abagezi nogeza. Ugezile mehlo ucela before le. Uzothatha ije uqhube mazi ugezile ubuso. Awamshayele bala ngaphansi. Ha. Hamba. Ha. Jwayela kahle. Uyafunda? Sesikoleni? Uzenza ngathi ushadile kakhulu. Uphelile umsebenzi endlini? Usuphilile endlini? Mangijwayele umuntu. Bona le ncwadi indlu. Akusiwoshi. Thathe yoshi mebashi. Thatha. Nabubuyi. Usemini, Mthethwa. Ujwayele kwenziwani? Ngiyithatha mama le washi. Thatha le washi. Ngithi mangu uyayithanda ingekho le. Zathatha isitulo ngishaye ngazi. Sholo wami, sekolo jonga nje ekhaya. Sowazibona ngemomphwela. Bothi.
usheshe uqede la ekhaya ukhayile uzosheshe uqede khona wena ngeke ubucela amadola yini azo kaphe ngayo sathana sawu ngeke urobe ngakho yini akutshela apha ukuthatha akutshela Biada. Nanti ada kaca kalau kuka dah kan. Kuka, usul tu mungkin kan. Nama balik. Kuka, sudah usul unda. Kuada, dah boleh dah bisa anda. Aku roh, uang bu, langsungnya aku beli. Kita bawa mas dong mas. Sudah boleh kade burai dia. Ngabe ngasithola le ekhaya. Ngasithola. Oh mina ngumnumzane uMnisi. Ngivela kaMnisi yathona isitulo. So ngiselanga indaba yeWill yababa la ekhaya. Hayi bese kulindele baba uMnisi. Unikhasa la ngeWill. Yalo baba la ekhaya wayenza. Oh okay. Yes, ngathi nje iWill sifanisa nezwi lakhe lokugcina bafisa ukuthi kwenzeke kanjani. Njengentando yakhe into bafuna yenze egcineni, yenzeke egcineni. Ukuthi into bafuna zihambe ngalokho uhlelo. Oh okay. Singitshengise njengala. Njengoba bekashilo ukuthi bekashiya imoto ezimbili. Bacela ukuthi imoto yakhe kuthiwa yi-BMW iye kuBusiso Sipho Store. Yes. Oh my god. So, it's just a camera papi. Bese ukuthi imoto elandelayo iUno bacela ukuthi iye kuBandisa Store. Oh my god. I've got a car. Mhlapha mhlazise abantu bokuhamba. Bese ukuthi ebhange lakhe bashiya imali engango-100,000. Beyacelile ukuthi iye kumama la ekhaya. Bekashiye okugcina bafuna ukuthi indlu yakhe ithole Ya mama vele. Yabo obvious. beyafuna ukuthola ukuthi magnificent. Magnificent. Uyaphila kahle ekhanda noma awufundanga? No mama into ebhalwe nguye. Hayi ngathi Umuntu uyablona. No ngani nokufaka ngathi cela amakhophi yakhe ngicela ukuthi Sicela kwabona shembe. ngathi uyagula. Yeah, ilawo. Ene Now. Sibusiso right la. La. No. Maso secret. Oh mama. Niwela. Ile la senkantoro. Mama. Uyilo ke bisocela indlela mase Aya thank you siyabonga thina sibonga kakhulu. singibone. Selo sala ngikuthula. Nke sibona ini na. Ahambe kahle babunisi. Ngizale Uyaphela. Siyabonga. Aphume Yini ngomndeni? Phuma. Umlandeli nani? Angeke Phuma. ubone lokho. Kukani? Hawu sesingikuyochitha nanka amanzi. Hawu you busy. hey ufika manje. Hawu ufika manje sisi. Okay ntokazi. Awukho kuyo. Hayi asenani Ufika manje sisi.
sis. Cha uyangishola ngensuku. Hayi. Ngiyakujabulela uyazi lokho. Hayi, ake ngibeke nayo indisha. Usho ukuthi nje mina ngisholani. Hayi wena uhlolani sisi, ayisengaphumula uyakakho. Hayi sis, kufanele ngoba sowayisola sisi ukuthi nawe kuyafika ufanele uhlolana. Uyaphila kodwa Bridget. Hey mntana womuntu hayi sesikuzo kube kubonini. Hayi ngabe nginamanzi, ngabe ngicamba amangamakhulu kabangabonile utho nje ngiphile esaka nje ngoshelenzi. Hey mina ngiyagula sisi. Uyagula. Lesifo salehliziyo lo baba kahle sizawungena la kimi. Hawu, ngendlela nje sesengicabanga nayo. Indaba hayi ngiyacabanga sisi ngiyacabanga. Uyacabanga. Hayi ngiyacabanga. Hawu. Very soon nje uzangibona sengehla nala mzimbeni ngendlela nje ngingiyo. Hayi akufuna ukucabanga kakhulu nomuntu. Ngizakwenza njani sisi? Ucabanga kuyehlisana phela vele uyazi. Ngicabanga sisi inkinga ziyafika. Njengoba nje sesingacocela ukuthi phela kuza iwili kami kwasha kwacima ngamawili. Afike ke sisi lo mnikazi wamawili. Unje nithi yini? Ummeli yini? Yebo afike sisi. Afika asho ukuthi uze ngoba kusithole, ubaba usithole washiya abhalisile lana. Abhalise ukuthi imoto yasibusiso nopalisa imali enga 100,000 ngeyami cabanga. Indlu kwathiwa yakhe lo mntwana lo magnificent. Hawu lo monde mngane wami ngophela kade umntwana wahamba. Wabuya sesi umntwana omntanda phela usithole. Wamlanda uthi umthola igungu. Hawu. Mina ngazi ukuthi kwenzakalani vele kusithole nalo mntwana. Buka kumanje ushiyele indlu. Uthi sihlale kuphi thina nasashiyele abantwana bokuhamba indlu. Silale lapha emotweni. Hayi mina ngiyasola labantu kudala bayasibazana nalo sithole. Futhi sithole uyamazi lo mntwana ukuthi hamba ngalo mntwana. Hayi akukwazi. Sesamada ngisenawo. Hawu, angisenawo. Wakasithole nje sekungivali ingqondo ngqi. Hawu yena umoya. Ngqi. Hawu futhi sozoba ngcono ke phela njengoba sothi lo mntwana sobuyile. Kodwa ngathi ngizambulala ngezami izandla lo mntwana. Ngiyamzonda ngendlela yiyo ngiyamnyanya. Bathi bakuthole sekuyikhungu. Kukhumela yini? Kungane kangaka akucabangani. Hawu. Hayi bakade bona loyo. Hayi kona uyaqala. Let's go. Yabona ukuthi ngithethe zami la. Street mate. Hayi yena yena. Hayi noma kuka nje umuntu omdala uyabona nje ukuthi ayiswipha le. Hayi. Hayi sesintane bandayi. Hawu. Sithole wangibulala uthi kuyafa naye. Yabona kubekeka ngami lo wena Bridget. Kuthiwa abantu bayavuka. Bengifuna ukuthi sihambe siye le stage sithathe elikhulu ilitshe sibeke lapha ekhanda la sithole ukuthi angaphinda avuke. Unefuze libi lo baba lo. Hayi yena usho ukuthi hayi abengalunganga. Bona le lokho ring wakho ngikhumulile ngakubeka lapha mina. Hayi abengalunganga lo baba. Ngikukhumulile lokho ring mina. Abengalunganga. Abefredi ring ingathi uyazi. Nganawo amaqiniso. Hayi suka. Hawu nawo nje mngane wami usakithi nje nithenga ngala ngabe Bridget ha. Hawu imali lengane wayithola. Hayi imali ayibunjwa. Hayi 1000 yonke. Yesa sizanezela leyo mali leyo ngoba vele incane kwayona. Hawu nomo. Ngiyatshela Bridget. Hayi cha. Ayikho phela speed. Hayi cha ngiyakusaba. Hayi akusiwo umuntu okukhalela. Namuhla umuntu akafonelwa sisi. Hawu sese singafonelwa bobani. Hey. Hayi nalokuguga nako ayiyinika amandla sathintwa nokuthintwa. Hayi khathotha basasibonda bana abantwana lokushiji basibona ngathi hayi. Hayi sekwabanyana usenwenkawo. Hawu. Ngisho nje necallback anyana. Bona lekhamba uthole nje kwamnyama tuki. Hayi cha sesayi kodwa kuzoduma. Isono lesi. Hayi ngoba phela vele ngeke awukunasayini. Sesaba matshitshi. Hawu sis maviji phela. Kodwa nawo phela sayakhwetshwa manje. Thina kade sabuyela sibuyaphi? Hayi sis. Sanam. Mama. Nimatu. Ngicela mama. Ayithathe sisi. Kukuwe ukuthi uyithatha yonke noma. Kodwa ungaqala ukuthi umntwana ayithathe yonke imali. Ngithathe yonke. Sesanithi phela vele ibhodali yesitofini noleyidoro. Ngithathe yonke. Umntwana akatholi wami nawe nomonke. Hayi. Hawu yena. Singishona khona. Yazi yabona la ngase stage. Lapha lokwenza. Wenze somo please. Yabona le
Emoto ngaphoyisa enkulu. Yebo sis. Uzokume yona lapha. Angazi. Usho bani nje lapha? Usoya basi nabantu bala. Kwenzekeni? Angazi manje bathola umntwana lapha bamphuthele ngebhayi nje. Vele kugcwele angazi. Awuyi wena kubona. Ngimele lapha edini nami. Kwaze kwababhlungu. Nesibindi nalo mama lomntwana. Ngizonibona ke mama ngiyabuya manje. Uyeva iBridget. Eyibazongithusa lo mntwana Bridget. Eish, yazi nomonde. Eish. Ngayiva hela kushisa ngenza sikwenkaba. Ayi. Mina feteri yazi kukhuphuka iBP. Awu leyo 9 months. Hey, uyazi fana lo. Yazi wangikhumbuza ngelinye lamalanga yazi nami sangehlela isitori esifana nalesi. Kahle wena lo mntwana. Phela namkwenzeka ngamthola yazi umntwana. Nayithula Bridget. Uyazi ngamthola. Uyazi vele ngalendlela nje ayibeka ngamthola vele eblokweni nami. Ene kule block kunamasuriji ngapha esidini. Mangimthola lo mntwana ngimthola ube ufakwe ebhavini elingathi liblue ene uphuthelwe uyazi ngebhayi eliblue. Ish kwaze kwaba buhlungu lokho. Uyazi ngizindlulela nje uyazi ngizwa lo mntwana uyakhala yazi lapha. Ngijike ngekuye yazi nomoya. Nangifika lapha. Ish nangithi ngibuka lapha phakathi kule bhavu. Yo iswane mosibeki. Enekhala kabuhlungu kanjani uthi ngimshiye. Ngithi ngisahambe nje indawanyana yazi akhale kakhulu umntwana yazi ngijike ngifike ngimbuke lo mntwana yazi nomonde. Hayi kungale yazi. Hayi kuthi angimthathe sisi. Hayi ngimthathe yazi. Ngihambe ngiyambheka la ndleleni lo mntwana yazi ngiyambheka. Ish yazi ngibhlungu yazi ngababuhlungu ngenye indlela. Hayi ngihambe ngiyacabanga la ndleleni ukuthi ngimsephi lo mntwana. Ene ngiyasaba nami uyazohamba nalo mntwana. Hayi cha. Hayi ngabona kungcono ke mina nomonde ukuthi ngimixe ema social worker. Kodwa nje igama lakhe lo mntwana ngathi nase ngimphenya kahle ngimphethe. Kwawa elinye ipheshana lapha libhaliwe. Libhaliwe ukuthi sihle my baby. Kwaba nokudideka kimi manje. Kwabonakala ukuthi hayi kusho umntwana ubeke umama wakhe ene abembeke ngenhloso ethile ngoba wabhala igama lakhe walifaka lapha kule bhavu lalento. Nomonde. Ish. Yebo Bridget. Hawu sothulele manje. Ish kude ngicabanga yazi Bridget. Hawu kanjani manje? Ish. Unesazelo nisanendaba. Next nithi ngicabanga nje usithole sisi. Kuhle kufika yabo le film engathi seniyambona. Hayi yabona inkinga ke sisi. Ish. Ngiyayiva lenkinga uyayibeka sisi. Ish ibhlungu le ndaba. Ibhlungu noma bese sengekho kuyo nje. Hayi ibhlungu sisi. Ayibhlungu le ndaba lesi. Ayidala niyibona Bridget, dala niyibona sisi. Akaze velele inkinga enjena. Ekusezweni sifazi nje athola umntwana inyanga ezinjaka jika yomlahla. Hey, kodwa uthabe igama lakhe bekubhalwe ukuthi sihle my baby. Ngiyabanga nomonde. Hayi sesikhathi sakho sisi. Hayi siyafa makhasi. Hayi ntombi. Hawa kodwa songaphakathi gogo. Ngikokoti lazange ningiphendula ngithi nilibele ingefu nalomngane wakho wahlala uhleli naye. Awukho nje ukuthola uyi1. Ukusho nje ukuthi siyathandana sinayo ntombi. Hayi suka. Kahle mina ngiyangithanda ukuthi ngikhuluma izindaba ukhona wena wedwa. Noma sihambe stradini sihamba sisobabili akekho omunye. Ewazi wabibhidla mnyanya nalokho. Hayi. Ngabe zithini ke zanamuhla? Hayi, sanibonani endlini. Yebo. Ngoba ngizange ngikhona ngisho ukubingelele. Yebo. Unjani uvumani ke wena? Ngiyezikuni. Unjani? Siyaphila. Hayi siyaphila. Mthethwa. Yebo. Yazi ngibathe ngihleli lapha endlini manje khona into engidlayo. Udliwa yini sisi? Anganoma uyubone uma ngabe sengikhamba nganiza la kuwe.
Mangithi ngiyasuka la kwese ngiyafika la kuwe ngibana lenkinga yokuthi ngimtshele. Phinde futhi lenhliziyo ithi ungamtsheli. Ngimtshele. Phinde ithi inhliziyo ungamtsheli. Bese kugcina sekuwine le ethi ungamtsheli. Kodwa namhlanje ngathi kuphumelelele ithi kungcono umtshela. Hayi vele sesungangitshela ngiyathandaza mina. Yeah. Akukho ngifihlela kona kuze lovala ngoba hayi uyakhumbula ngalela langa masithole ngithi mina ke kuwe umntana nowendoda yakho. Ngiyakhumbula. Yeah. Lo mntwana ohlala naye la bahamba bayomthenga. Wahanjwa wayothengwa bathini adopt. Wayothengwa ngubani? Wayothengwa intombi yakami lebe ngitshela ngayo ukuthi bengingcwaba. Oh. Yayomthenga le ema social workini ihamba nale ndoda yakho. Washona ke protection kwakhe wasutshela le ndoda yakho ukuthi ufuna ukuthi imphathe kahle lo mntwana. Uyangizwisa yini Bridget? Ngilalele noma. Manje le ndoda yakho yabona ukuthi kungcono imlethe la kuwe. Wayengithanda usithole noma. Kusho ukuthi lo sithole bengakuthandi yesesi. Ebekuyuza wena. Ngeke indoda ikwenziso. Yabona mina ebushembani. Kuseseyimi. Ha! Yatshela. Kwakahlali kunje. Wena J-Storm Sosavat. J-Storm Sosavat. Angiyazi. Sosabenze endistrat. Ngitshela. Angiyazi. Sengiyatshela ke. Ezala azidekwa zonke. Mntana Bridget. Uthini manje noma? Sengumntana wakho namuhla wamlahla yemfazi. Musihle. Hawu. Hayi ngisho bomhlukumeza kangaka. Magnificent. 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 Mama. Yeah, mama wakho sis. No. Magnificent. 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 Modelo magnificent. Magnificent. Hamba na mfulu na unosunga. Magnificent. Uswana mfulu nawe. Hamba na mfulu nawe. Magnificent. Magnificent. Please make a this one. Oh mama. Yeah, musihle. Hayi mama yazi nakunankinga singizakhuluma nawe. Uyava yena. Magnificent. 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 Kushuthi nama ngihambi ke la Magnificent wangivulela ngomnyango. Uzohlala ke lapho ke. Ngizohlala man, come on sivula umnyango please. Magnificent vula umnyango. No lalela sisi. Ngizwe yonke into ugogo akayikhulume nomama. So ngiyacabanga mhlawumbe umama une explanation better. Please ngicela uvule umnyango to. Uyavula sisi. Ah come on man, vula umnyango Magnificent ubuye uzokhuluma nomama. Mhlawumbe uzokuchazela kangcono. Come on man. Oh okay, Magnificent mchazele ukuzivalela kwakho lana kuzosolva yiphi? Angeke ngize ngimxolele kule nto akayenzile sibusisi. No man. Yes usungenzeni. No, understand the situation. Ugogo ngizwele ukhosto. Ozo uzozumama ukuthi yena uthi. Please sis. Sibusisi ngimenzeni ayengitreat ngalendlela engitreat ngayo. Ngimenzeni? No, I understand. Akadeserve uxolelo. No, lalela. Bafundisi yena asibaxolele abasonayo thina. Ngicela sisi. Uzwa. Then ngifuna ngitshele kahle ukuthi why ngilahlile why angitreat ngasona. No, uzotshela. Ngicabanga ukuthi une explanation. No, mama.
Wake up! Ay, sasabi. Oh, really? Nonjabulo. Stand by. Ay, Nonjabulo yadala.